Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas sahluko sokuqala ivesi yamashumi 57 kuze kube amashumi ayisishiyaka lombili. Saphela ke isikhathi sika Elizabeth sokuba abelethe, wazala indodana. Abakhelene naye nezihlobo zakhe bezwa ukuthi inkosi yenze isihawu sayo saba sikhulu kuye, bathokoza naye. Kwathi ngosuku lwesishiyagalombili beza ukusoka umntwana, bamqamba ngegama likayise uZakaraya. Kepha unina wayesephendula ethi qhabo uzakuthiwa uJohannes. Bathi kuye akakho noyedwa emndenini wakini obizwa ngalelo gama. Base begqweba uyise ukuba yena ufisa ukumqamba ngaliphi. Wacela isileti waloba ukuthi uJohane igama lakhe. Bamangala bonke. Kwase kuvuleka umlomo wakhe, khona lapho nolimi lwakhe lwaqaqeka, wakhuluma wambonga uNkulunkulu. Bonke abakhelene nabo bahlelwa ngokwesaba, bakhuluma ngazo zonke lezo zindaba kulo lonke lezintaba laseJudiya. Nabo bonke abaziwayo bazigcina enhlizweni zabo bethi, kodwa lo mntwana uya kuba yini na, ngokuba isandla senkosi sasinaye. Wakhula ke umntwana, waba namandla emoyeni, wahlala ehlane kwaze kwaba lusuku lokubonakaliswa kwakhe kwaIsrayeli. Thandwa zami, ngibuka indaba kaElizabeth. Sho njalo Elizabeth ngelinye ilanga uthi yenze njalo inkosi. Yakhumbula umusa wayo, yasula ihlazo lami, yasusa ihlazo lwami emehlweni abantu. Ngoba sisuka kude noNkulunkulu wethu. Uyazi khona izinto nezigameko ezenzakalayo emehlweni abantu. Abantu bangayigqizi iqakala, bangabi nandaba nazo, kodwa wena mnikazi wento kube ngathi uyahlanya. Abantu bazibukela uElizabeth obelethile, abaziyo nabasondelene naye nabazihlazo lakhe, mhlawumbe abangaqonda inyembezi zenjabulo yakhe. Ngoba uNkulunkulu uyazesula inyembezi zeminyaka. Ngoba uNkulunkulu umesehlose ukubusisa, akekho noyedwa okwazi ukuzivimba leso sibusiso. Uma uNkulunkulu esephose waphokophela ukuthi namhlanje ngiyayiphelelisa lenkonzo empilweni yakho, akekho noyedwa ongamisa isandla sikaNkulunkulu. Asho njalo obhala incwadi kaMikha isahluko sesikhombisa ivesi ka-8, athi ungajabuli ngamsitha sami ngoba ngiwile, athi ngiyakuvuka. Ningaze nahlangana nithi seniqedile, ngoba khona abantu abathi sesiqedile ngosibanibani. Yazi ngiyasaba isidalwa esongumuntu ngoba sithi ngineshow, nginesiqinisekiso, ngeke asavuka. Kanti abazi ukuthi uNkulunkulu wenzani. Wena uma favuke njengedwa ngabani, wena ubhukuda kunesingwenya zisale ikhihliza amagwebu,
kodwa wena uphuma uphila. Wena uNkulunkulu uzodedela ungene emlilweni uphuma ungashanga kuthi abayokuphosa emlilweni bahangulwa amalanga abafuna ukushisa ngawo wena. Hey, abantu abazi ukuthi lo nkulunkulu esimkhonza kangaka wenzeni. Uthi namhlanje uElizabeth ku verse 57 sesiphelile isikhathi sokuba abelethe wazala indodana. Uyazi uNkulunkulu akamnikezi umntwana nje, kodwa ngimbona uNkulunkulu ethi ngomntwana wakho kunezinto engizozenza. Ngokwesiko lamaJuda, ingane yomfana iyona ekwazi ukukumela esigcawini uma uyise engasekho. Ingane yomfana iyona ekwazi ukukumela makumele uthenga izinto. Nansi lemfihlakala abantu abangayiqondi ukuthi yazi mina kunezinto engihlulekile ukuzenza, kodwa ngiyozenzelwa abantwana bami. Kunezinto engakwazanga ukuzilungisa, kodwa uNkulunkulu uzongilungisela zona ngabantwana bami. Khona ishawo ebekumele zize kumina ngoba mhlambe angenzanga kahle, ngoba mhlambe ngididekile, kodwa uNkulunkulu uyothi mesiletha lesishayo ebesebuka abantu abami bese yangidabukela. Hey thandwa zami ijulile le ukuthi njengomzali kunezinto uNkulunkulu azokuhawukela kuzona wena ngoba engafuni izingane zakho zizwe ubuhlungu. Athi uNkulunkulu ngabe manje ngiyaqeda ngawo. Athi kodwa ngicabangela lo yamphefumulo. Yazi kunezinto esizitholayo, hayi ngoba nakho usambe kahle, hayi ngoba nakho usingcono, hayi ngoba nakho mhlambe sihlukile, kodwa ingoba kunabantwana uNkulunkulu ababeke esandleni sethu. Yazi uElizabeth esebuka umntanakhe, ngiyibona le ntombazane endala ithi kodwa Nkosi wangithanda ekugugeni kwami kwenze njani. Hey ngoba ibalwa iminyaka, ngoba uNkulunkulu bese ufuna ukwenza icebo lakhe ngawe, akabiza abantu, akaconsult abantu, akacela imvume yamuntu, uyazenzela. Ngimbona uElizabeth ethi ekugugeni kwami walesula ihlazo lami, ekugugeni kwami wasibuyisa isidima sami. Bathi uzobizwa ngaliphi igama, bamtshele bathi wena uzombiza ngoZakaraya. Athi uElizabeth akazubizwa ngalelo gama ngoba khona abantu abafuna ukufika ukudla sekuvuthwa, kube yikona abafuna ukuphaka, kodwa abakwazi lokudla ukuthi kuqotshweni neqotshobane, abasikwanga imese, amehlaba wakhaliswanga anyanisi. Athi uElizabeth no manini, ngeke abizwe ngoZakaraya. Nize nimbiza ngoZakaraya, niyazini ukuthi sifike kanjani la. Athi igama lakhe athi nguJohannes. Wamdabukela uElizabeth. Hayi namandla le ntombazane. Uthi ngiyamazi uNkulunkulu wami ukuthi utheme nginika lokhu.
wayesengicela ukuthi ngenzeni. Thandwa zami, ijulile lento. Umntwana nomntwana engimnika uNkulunkulu, khona into uNkulunkulu acelile kumina njengomzali ukuba ngiyenze kumntanakhe. Ingakho kubalekile empilweni yami ukubuza umbuzo ukuthi what legacy engizoyishiyela lengane. Mangicimeza uma ulimi lugcwala umlomo, ngelinye ilanga ngithwala inhlabathi ngesifuba, ngikhongozela imvula ngamakhala, umntanami ngiyomshiya nani? Angikhulumi ngemali, yesibalekile. Angikhulumi ngengcebo, yesibalekile. Angikhulumi ngemfundo, yesibalekile. Kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu, spiritually, ngimshiya nani? Ngimshiya nani? Mase ngicimezile, uyokwazi ukukhuleka, athi ngifuna ukukhuleka manje uNkulunkulu kama. Ngifuna ukuyokhuleka uNkulunkulu engimbonile umama eyaluza endlini, ekhuluma sekonakele. Athi ngifuna ukuyokhuleka kuNkulunkulu engimbonile uma ekhihla isililo maqedana amazulu avuleka, izinto zenzeka. Athi ngifuna ukuyokhuleka uNkulunkulu kaBaba, lapho singazi ukuthi sodlani, athi kodwa ikhehla elidala mase liguqe ngedolo lamemezo omdala wezulu, athi izinto bezenzeka. Athi ngifuna ukuyokhuleka uNkulunkulu wobaba mkhulu engimbonile esindise empini. What legacy are we leaving behind? What spiritual legacy are you leaving for your children? Yini abazophila ngayo? Yini abazobambelela kuyona? Yini ozothi ekufeni kwami, I know abantu abami will continue, bazophila ngoba ngibashiye bezana noNkulunkulu. Bayazi ukuthi masekonakala babaleke laphi. Lithi izwi likaNkulunkulu uZakaraya, bayambuza athi uZakaraya lethani islate, abhale phansi. Kodwa kuyimfihlo enkulu, lithi izwi likaNkulunkulu uthe esebhala uJohanisi, wathi ndombiza nithi uJohanisi, umlomo wakhe wavuleka nolimi laqaqeka. Yazi khona izinto ezenzakalayo kuthina njengomzali, yabona ugona ingane yakho for the first time. Mawubuka umntanakho, khona into eshintshayo, khona la uzwa khona ukuthi angisayiphileli mina manje, sengiphilela lo mntwana. Into yami seyashintsha, nesimo sesiyaguquka. I now have a reason yokuvuka ekseni. I now have a reason yokulwa. Ngoba angisaphileli mina ngedwa nje, sengiphilela lo mphefumulo. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele, sikhanyisele isibuse namandla negrasiya lokuba abantwana bethu sibakhulise ngendlela. Masibusise uNkulunkulu somandla, uyise nendodana nomoya ucebileyo. Amen.